into eyenza ke ukuthi ngihlale ngingedwa isikhathi esiningi ingoba umqondo wami ugijima kakhulu. So uthola ukuthi mangihlezi nomuntu ufuna sifocus kuleyo nto eyodwa, uthothi manje nomqondo wami uyawulimaza lento manje uyabambezeleka ugcina usubhole umqondo wami. But abantu ngiyabathanda kakhulu, ungethuki ngoba uhlala umbona ngihamba ngedwa. Abantu ngiyabathanda kakhulu, ngiyafisa nje ngathi ngahlangana nabo bonke sishuthe bemnandi sixoxe kube njeyana. But ngeke kuze kwenzeke ngoba umhlaba umkhulu labantu baningi ke ngeke ngikwazi ukufinyelela kubo bonke abantu. Kodwa ke isona zathi senza ukuthi ngenze le video ngifisa uku-engage nabantu ngikhulume nabo yabo. Ngumbhali ke mina wama short stories and movies. So even though it hasn't been podcasted because of the environment I'm in, and I'm not in the right doors, I'm not exposed to the right doors. Kodwa ke ngeke usivimbe ukuthi lento siyenze. Ngizoba nama-lines engizowasho ke azo-actwa iphoyisa, nama-lines engizowasho azo-actwa umshayeli. Wena wakho ukuthi ujobelele ubhale ukuthi funa ngabe lithi ke iphoyisa manje, yabo, ngoba ngizokhuluma into encane kakhulu. 3, 2, 1 action. Hawo ubaba le muntu egijima kangaka, lo muntu uzolimaza abantu. Buya ngapha eceleni. Hey wemnumzana, yehlisa iwindi man. Awu umuntu omthetho ungathi ungaqhela kancane ngoba iwindi alehli, ngivula isivalo. Godlo. Hey wena, le muntu akayike esimeni sokuba semgwaqeni. Sawubona umuntu omthetho. Hey ungangibingeleli. Uhamba ngasiphi isibhedi uma uhamba ngalesi ngoba indawo le ka6 kodwa uzohamba ngo240. Uyabona ukuthi uzobulala abantu. Umuntu omthetho angisobe ngenza lelo phutha lokubulala abantu. Ngiluholokoqo lomshayeli. Impela ngineminyaka eminti ngishayela. Hey nginikeza amaphepha okushayela. Indaba yakho nje esakhulunywa impela nginikeza amaphepha okushayela. Umuntu omthetho ngenkulu inhlonipho. Anginawo amaphepha. Kodwa nje impela ukushayeleni ningangigabazi. Ababangakanani abantu esengababulala, abafikile ngisho 10. Hawu. Khathi.